Okay, it's family prayer time. It's 9. Mom is still not back from hospital. So, in honor to the gathering, in respect to the angels of God, which are here to collect prayers because of this appointment that we have, ukuthi sikhuleka sonke ngo-9 family prayer. So, ukuze abangcwele bakaNkulunkulu bangabuyele emuva ezulwini belambatha bengatholanga muntu. So I'm hereby praying in continuation therefore to family prayer time and the respect of the heavens, because they know ukuthi this is the time when the mere family prays. So I'll continue therefore ngegama likaJesu Kristu waseNazareth. The song that I'm deciding which comes to my spirit now, Abantwana Benkosi or Abantwana Bayinkosi, which is number 16. So it says, Abantwana Bayinkosi kabanazo izingozi bahle zokwenyona endlini nenkanyezi ezulwini. Oyinkosi yaphezulu ubathande kakhulu, ubafaka ekhwapheni bangengene ekufeni. Kakumuntu onamandla okuchithela kibandla, yena usisindisa impela, usiphathu sivikela. Ungubabo nobubele, uyabala nezinwele, usifunzi usiqokisa, yebo usijabulisa. Jabula-ke ngakho bandla, uvikelwa onamandla, zonke zakho ke izitha, uzisusa ezichitha. Noma ungashaya uvalo, yena unguyihlo njalo. Into inye ayifisa, yona ukukusindisa. Bese kwaqondana ihubo 91 lele ngiloko ngilalele imikhuleko yalo since kuthangi engangilalela imikhuleko yalo ngoMashi, as I try to revive prayer in me ekujabheni okwenzekile empilweni. So God has returned this psalm to me from the year 2020. Ngangina more than 10 years ngingasafuni nokulibona leli hubo ekuthi ngangilithanda from eDurban. So God keeps on bringing this one back. So today I was just listening to prayer, intercessory prayers on YouTube around Psalm 91 and Psalm 23. Kuwukuthi izolo ngizumeke vele ngilalele lona. So I've been listening to this psalm or prayer around this psalm from yesterday ngo-5 ntambama. Ngilokhu ngiyazumeka ngiyaphaphama, umkhuleko ulokhu uqhubeka kulo. Manje buka-ke mangifika la ngithi ngihlala phansi, ingoma efika emoyeni wami yile Abantwana Benkosi, ngoba ngibheka nje quickly scroll iyona ehlale kumina, and then and then mangi-obeya then mase ngi-check-a
i-reference scripture iHubo 91 again. So ithi ngifunde leli hubo egameni lenkosi uJesu Kristu. That's all I will do. NgesiZulu. uJehova ungumlondolozi, iHubo 91. Yena wakhile kusithekeni kophezu konke nohlezi emthunzini kaSomandla. Uthi uJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Ngokuba yena uyakukhipha ogibeni lomcuphi nasobhadaneni olubhubhisayo. Ngezimpaphe zakhe uyakukusibekela uphephele phansi kwamaphiko akhe. Ukuthembeka kwakhe kuyisihlangu nehawu. Awuyikwesaba ivuso lasebusuku nomcibisholo ondizayo emini nobhadane oluhamba ebumnyameni. Nesifo esibhubhisayo emini enkulu. Bayakuwa abayizinkulungwane ngaseceleni kwakho nabayizinkulungwane eziyishumi ngakwesokunene sakho, kepha akuyikufinyelela kuwe. Uyakubuka nje ngamehlo akho ubone ukuphindiselwa kwababi, ngokuba uthe Jehova uyisiphephelo sami, ophezu konke umenzile abe inqaba yakho. Awuyikwehlelwa ngokubi, nesifo asiyikusondela etendeni lakho. Amen. Ngokuba uyalaza izingelosi zakhe ngawe, zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Amen. Ziyakukuthwala ngezandla, ungaqhuzuki ngonyawo lwakho etsheni. Amen. Uyakunyathela ingonyama nebululu, unyathele phansi ibhongo lengonyama nodrago, egameni likaJesu. Ngenxa yokuba enamathele kimi, ngakho ngiyakumkhulula. Ngiyamuphakamisa ngokuba elazi igama lami. Uyakungibiza ngimphendule. Ngiyakuba naye esosizini, ngimkhulule, ngimdumise. Ngiyakumsuthisa ngobude bezinsuku. Amen. Ngimbonise insindiso yami. Praise the Lord. Ilona-ke iHubo 91 egameni lamadla lenkosi Jesu Kristu. Bese-ke la ngigcizelela uverse 10 ukuthi asikwehlelwa ngokubi nesifo, even ukufa akuzukusondela etendeni noma ekhaya lakithi. This is no time for any death. In Jesus' mighty name we refute the angel of death in the name of Jesus Christ our Lord and Savior. Ukuthi ngeke kwenzeke, akuzukwenzeka lutho olumbi, hayi ngalesikhathi. It's not yet time. The grace of God is sufficient. uPaul nabo bonke iy'nceku zikaNkulunkulu knew when it was time to die. So we will know as well when it is that time. It is not now. In Jesus' mighty name, our Lord and Savior, bless the Lord. So ilelo iHubo 91 siyambongela umama, simkhulula sesibhedlela, sibonga iprogress, sibonga ukuthi okusalayo uyaphuma ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga isihe sikaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu ngegama likaJesu. Umama noGordon bazobona na ubuso nobuso in this land of the living. They will hug and kiss without any vaccination. No government, no USA laws will hinder us. uNkulunkulu uzosenzela umusa, uzosipha imali. We will meet God in this land of the living. Tears of my mother of many years will be wiped away. In Jesus' mighty name, she will be in the presence of her sons, in the love of her sons, before she is called to a greater place where there is no pain. In Jesus' mighty name, to eternal life, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. That is the faith esihlezi kuyona. Therefore, I pray as ngizocula again amavesi mhlawumbe amabili, bese ke ngiyakhuleka egameni namadla lenkosi yamakhosi enguJesu Kristu obusa njalo naphakade. Uthi ke, let's go to jabula ke ngakho bandla
uvikelwa onamandla, zonke zakho-ke izitha, uzisusa ezichitha. Noma ungashaya uvalo, yena unguyihlo njalo, into inye ayifisa, yona ukukusindisa.